Umsindo ngisafunda lamagama. Okay. Lona ke umnikelo wamaciko isikhumbuzo senkosi yamagcokama. Sinogadla Nxumalo, sibe noSiphizi Sibiya, sibe noNgena Thwala eMnambithi, sibe noJikelele Khumalo, sibe noSikhanga Khanyile, uGogozile Khumalo, uMfokashezi, uGandaganda, uThandeka Hadebe, uMayogathi, ama-yellow bone, uShenge, uSipikili, uMjikelo, uNkeshemba, uNyoni Emhlophe Jali, uSongqongqo, uSomkhathi, uMayonesi, uQondanisa, uMaganga, uThishela, uMfokaMsezane, uMjolisi, uNevigator, ubhuti wekhasethi uMpetuleni, uYenziwe Ndimande, u-Ali Mgube, uFeza wakaLanga, uMajimiza eMaphozeni Records, uThulubuke Khoza, umzukulu, uDiver, uFalabo, uMbuzeni, uMalahle, yiphakade lihle, uSmiramira, uSminofu, uQuality, uJumbo, uSikhinkili, uBingelela, uNginga, uSikweletu, Amawele Amahle, uPholo Makhoba, Yithole Lendidane, uMnyovu Ngubane, uLimithi Nala, uNkoso Khwela, uMthandeni Manqele, uthisha wakwamagcokama, uSondonzima wesizwe, uNjoko, Amajongosi, uKing Nuba, uKhathaza, uThobani Mema oyimenenja kaGatsheni, uGoloko Mazibuko, isiphumane sasoPhongolo, uLungelo Hlongwane, uXamuxakile umfokaDlamini Babanango, uXolane Mcineka, uSithembe Biyela, uThando Lungiphungula, uSomntwana wojikelele G, iPhathas, isitha sama-ex, umzukulu kaShafuza, umodelikazi, uSimomoza, uNjabulo Langa, uBright Mshane, uManyuswa eBhamshela, u-MC Nelly Jokazi, uG Jelasi, uSkopikopi, umshini wemali, uJomba, uDr Zikode, uMzokhanyayo, uMnikezwa Ngubane, iNgonyama yehlathi, uMphikeleli, iShayina, uBahube, uMaqatha wakwaDlamini, uMcebo, uMlabalaba, uCelumusa wakaZuma, umdlali kabhasketi, uJJ Mbuthuma, uMgonjeni, uMxhashazwa, uCebuzile Mkhulu, uMdumazi, Inkomo encane, udumo lwabasha, uBoneni uMagubane, uThandazani, uDJ Zayizo, uGamelidla Nzuza, Imfezi emnyama, uSikhumba STS, uGqizile, Ifa lethu, uMthokozi Zuma oyimeneja kaKhuzani, uNdoni noSaliwa, uJikijiki, uDulasi, uMtolo, uKhahlamba Festival, uBryce Mabuza waseBryce Sound Hub Studio, uMashelela, uMashansi Jiyakho, uMkhathazi, uDisaster, Umthobansimbi, uDSD, Indumezulu Festival, uLithe Xhakaza, uKhulekani Shongwe, uKhalamfazi, uKudlani Zwane, uQoqa, ofisha abakhulu, bantu kabalingani Bhengu, uKwazi Nsele, uGatsheni, umzukulu kaNyathela, uQolo, uQolandiya, Unqola yeNdiya, uDouble Voice M, uThugogo, Yisina Muva lakaMkhwanazi, Amawele kaMatshawe, Nongoloza, uhulumeni wamabhinca, uSolwazi, uSomnandi Langa. Umkhulu uTrisekondi, izihlabani, Shwi nomkekhana. Umkhize wamadramu, uMlungisi Mabaso we-IFP, amatshitshi amhlophe, uNdii Sithole Mnambithi, uStability, uSizwe Unjiniya wase-GMD Studio, uSomqwayizi, umuntu yenziwa, u-MC Kiss Before, uQhabula, uKhuzani Mpungose. UDr Bone, uHawu wozalo, uNhlakanqobo, u-MC Smindo wodumo, uZamokwakhe Chris Hlongwane, umphathi wohlelo uLocation PK uBheki Honga. Unyathi Foundation iqhathanzipho lomaskandi uNtencane Zondi. Usigwebo sentambo uMabhulukwe saboshwa Zulu eShowe. Impilo yokugcoka amaxhonxo, ushuni wasemzini, umahostela, uKing Masolution, uBig Zulu, uLuve Dubazane, uDr Mselaphi, uHlabeyakhe eNkandla, uNgeno V, uNjabulo Vilakazi, umntanami, uMgqilazi Mtolo, inkosi yesizwe, uKing Bullet, Uswidi Emandleni Records sebebonke abaculi bawu-179 abakhontributile kwinkosi yamagcokama. Ngishiye umculi wokugcina obengekho lapha elistini. Kodwa ngaphambi kokuba ngilibize igama lakhe, ngingathanda ukuthi ngikuveze ukuthi akubanga abaculi bakamaskandi kuphela ababeyingxenye yokucontributa. Asicontributi-ke ngenxa zokuthi umndeni uyahluleka ukuzenzela. Wusiko olusha nje esilwenzayo lana emabhinqeni. Lolu siko luhle futhi wusiko olukwaziyo ukuthi umndeni uthi noma ukhala Ungakhali inyembezi ezimbili bebe bekhathazekile. Asikwenzanga lokhu ngoba nakhu bethi bayahluleka abakaDlamini. Umculi engambizanga umenzi wakaMabizela. Babili kahle kahle ngenxa zelisti. Ilisti yethu ilokhu i-update-eka Khuba. Ilisti ebengiyiphethe nansi yokuqala, uKhuba wafika neyesibili. Sekuneyesithathu elokhu iyizilisi lapha kumina. Inkulumo yami ibithi-ke akubanga abaculi kuphela bakamaskandi abenze lo msebenzi omuhle kangaka. Siyiqale singomaskandi, nami ngiyibiza ngomaskandi. Kodwa igruphu Bekwabacuba kumasandi kuphela kodwa igruphu ngibe sengimangala uma ngiqala ngibona kungena onjiniya, kungena ama-actor, kungena lonke uhlobo lomuntu, kungena be-gospel. Kugcine kuyinto yethu sonke kwangaba ngomaskandi kuphela. Ngicela sishaye ihlombe kuleyo ndawo. Umculo wokugcina engambizanga uMafikizolo. Ngizodedela ukuba ke kube wuye osho isa.